Asikanga nje. Angithi phela Imali isuke yasebenza la ekhaya ishewe besingekho sesizathenga ishewe. Uyazibona ukuthi unjani, uyazibona unjani bese ngitshele namajida phela ukuthi mina uyaza ngagabisela amajida manje ufuna ukungihlekisa ngabantu lana nokhulu benza ngihleli naye la. Yini lento oyenzayo? Uyathanda ukwenza lezi zinto zakho ke wena hayibo. No, bengithi mina bengengishiya umama nganathi ishebo so ngabona ukuthi ngcono sipatanisa ishebo kwase kwasale encane bengenze manje uyayazi ukuthi manje uyazi ukuthi imali engiyiboleke emajideni yini leyo yenzayo noma ukungithatha kancane noma no ayikho kanjalo ngicela ukuthi uboleke enye imali ngizoza kwamampela Ngitshela abuyise leya ngicela ayibuyise ngiyiboleke kukhulu benze nangi ngihleli leya uthi angibuyise uthi ufuna imali yakhe kumina ngicela ubuyise imali yami akamuthi ukuphapha akaphole kancane imali izoza bolekane esithu imali ngizoza bengeke ngishenge nashebo la ngize lapho ngithwala ikhanda ngize lapho uzwa ngayo into engane tshela ubuyise imali ngicela bandla ulokhuzana bokungihlekisa ngamajita lento oyenzayo ngoba wena usho ubungibizela amajita cha phela nami sengiwadlile istory ubungibizela amajita phela mose cha uyaphika ubungibizela amajita nami phela bese ngingaxoxela indaba ukuthi kuzoba mnandi la uzobe ukhona manje ngaze ngalungisa hayibo kanti bozokwenzani angithi uyazi ukuthi bozokwenzani la sengize ngaklina noklina angazi ukuthi lokuklina sengikline la ngiklinela ngalonke ukuthi phinde ujike ngingena apha eklineni phela kumele ukuthi nje kube clean nje wenze kahle kushaya umoya kube clean manje uklina makuza mina kuphela cha ngihleze ngiklina pha le ndlela engidune ngayo ehlukile namhlanje bese bese ukline kanjani bese amajita ukuthi ukline kanjani ngibonisa amajita angithi mina bengifuna kuze wena manje lento yakho iyangixaka nje yabo iyangixaka iyangidina nalesishebo nje enisithengile singangavutha uthi nithi niyasipheka lapho singavuthwa kuze kuphele izinkuni nithi kuphele izinkuni nipheka ngazo ukuthi kuphele izinkuni base stofini kuphele nalo gesi nihambe nothenga omunye nithi nithenga omunye uphinde uphele na ngoba nidla imali ungazongibiza ngokhingi wasezweni ongibhedela la usho ngekhanda elikhulu angazi ukuthi ngathi yini engayibonanga kahleke nemicondo kahleke nje nemicondo imicondo ingenaphi la ngoba phela ikhanda lami elikhulu lingenaphi lisuthile leli khanda elikhulu namhlanje lisuthile leyo mali ebolekile ngibolekele enye imali ngizoza uphinde ikline kabusha futhi uyazi angazi ukungithatha kancane into oyisho ngiboleke enye imali ngicela ulethi ngiyazi ukuthi awusazuza ke woza letha imali ke wozo uze nemali yami ngiyathi ngisebenzisile nje ngathenga ishebo bengishiye ekhaya nganashebo iboleke mangicela ukuthenga ishebo ngabona ukuthi noma nincane lemali phela bengasiza izumbulu manje nisiyathetha senze ngathi ngifanele izumbulu hayibo kanti u30 imalini utshena ukuthi 30 rand imali okudlala wena yabo manje ngo-20 rand sithenga ishebo u10 rand wasala bese ngizokwenza njani ngo10 rand obizo ngishiye endleleni wena zama ukulokhuzana boleka imali eningi la ulethe imali yami hayi ukuthi uze la kumina uzobuletha imali yami cha ngifuna uyilethe namhlanje ayingelinye ilanga umuntu okumele aboleke imali la nguwena uma uboleka imali ngapho uboleke noma ngathiwa u400 uyifake ngakumina ngikwazi ukuthi ke uyangidakelwa yazi sibili sakusasa ngibuke nesinye ishebo ngizogcwalisa ngalo 10 rand ngikwazi ukuthi uyangidakela yabo lecathula zakho lezi la ezinuka inyawo njengoba unuka inyawo nje ongazi ukuthi yini ngisho nala endlini uma uzile kunuka inyawo iviki lonke inyawo zakho angingazazi ukuthi yithini ngizoyishisa nazo ngoba ngizazi ukuthi ezani hayi ngangikuhlonipha nje manje sengitshela uqiniso ukuthi inyawo zakho yinuka kaba ngazi ukuthi ngathi kuphi nalabo phaqa bakho ngizoba ungazongiphuphela nalabo phaqa bakho ngizobaqhumisa laba bagcwele la lento angazi angazi nabo phaqa bakho ngathi wabathenga ngo2 rand indlela abababi ngawo nabanye bengibabekile nje ngibabuka nje
Batho niyabathanda uma besendlini yakho bayamesha. Bathi uyabathanda uma bamesha nespread sombhedi bese wasibone kakhulu benze. Bathi uyabathanda labo phaqa. Usuqamba amanga Ngoba ungivuka ngento zami-ke ingenaphi into zami ngicela ukuthi ungilethele lezo zinto lezo noma ungifakele 400 uzoze ngizoyilandela. Angazi ukuthi ngayimsukele ngani umuntu omubi kanje. Hayi angazi ngamubona umuntu omubi kanje emhlabeni nekhanda elikhulu angathi indle uround angiyazi ungazi ukuthi ngalifanisa nani imicondo angikwazi umuntu onemcondo kanje angazi ngayibona into mayena nemicondo kanje engathi izobephuka bowufane akekho omuhle njengami akekho bowufane umhlaba uqede pho ubungifakelelani imali ukuthi usho ukuthi wenza ngisithuthu usho ukuthi nabanye abantu angithi phela unemicongo ophaqa laba begushi angithi unemicondo phela bengikufanele ukuthi ungezi ngeenyawo ngoba uzoqhephuka la endleleni njengoba ngale ndlela omnyama bengingafuni noma ushiswa ilanga indlela omnyama ngayo angazi noma advertise ikiwi noma indlela omnyama ngayo noma mhlambe ukhulumela u30 ngathi ukhulumela imali enkulu cha nje ukhulumela izumbu nokukhuluma nami ngacala sengimnyama nje ngathi ngi-advertise ikiwi angazi noma uyi-advertise noma ugcoba yona na gcine senginemicondo phela nendlebe encane-ke ngazi noma unemicondo yakho nami ngacala sengephuka nje yazi ondlule enemicondo ngayo vele besingeke size simelane mina nawe unemicondo nami nginemicondo ngene imicondo yami ibheke kwabanezitho nawe ubathola abanezitho ngase bangaxhaphaza okudlula mina vele uyangixhaphaza le mali oyidlile nje ngithi nawe yokudla ngelinye ilanga ubusise imali yami ngithi yidle nje wena lo 30 rand vele nje lo 30 rand nje bongeke uzolokhuzana uyishintshe impilo yami kangako but wena uyishintshile ngoba uthengile isishebo ukhulumela u30 rand hamba le ntwembi le